Lezi ndaba zehora lesikhombisa kusihlwa sikwethulela zona ukukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. At the time, I was going through a deeply painful and hostile divorce, which placed me under immense emotional strain. I found Sergeant Kosi to be a good listener. I found myself confiding in him increasingly, seeking personal guidance and advice. Isikhulu sezemali kumkhandlu udolobha iTshwane esamisiwe uGareth Mnisi utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi waqala ubudlelwane noSayitsheni Faninkosi esikhathini esinzima empilweni yakhe. We work the entire republic anywhere where we are needed. We'll deliver the service. So I'm still available. Umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usezohola ithimba elisha elizobhekana nobugebengu obuhleliwe kuzwelonke. You indicate that you understand the charge against you. What do you plead with? Guilty. Upelemini Mugabe oyindodana kalowo wabengumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe nasolwa naye uTobias Mathonotse sebevume amacala amayelana nesigameko sokudutshulwa kwesisebenzi sasengadini emzini kaMugabe eHyde Park. We got the positive result on the way match, but we know that the job is not done. Imamelodi Sundowns izobhekana neEsperance yaseTunisia emlenzweni wesibili womdlalo wesigaba esandulelo wamanqamu eCAF Champions League kusasa. Nabenthlanyovane kaNdaba ihlehlele futhi ngobulawayo ihlehlele inkomo zamaswazi libumbene lomkhothi ihora uza kwethu sitolekela ngolwimi lwempawu Fortune wakwaMadlala angihlale kuzona ithondo mbukeli nazi indaba. Isikhulu esengameli ihhovisi lezemali kumkhandlu udolobha iTshwane esamisiwe emsebenzini uGareth Mnisi oyiqhelelanisile nezinsolo zokuthi waba nesandla kwelekeleleni uSayitsheni Faninkosi odabeni lomkhonyovu wamathenda emkhandlwini. Umnisi uthola ithuba lokubeka olwakhe uhlangothi namhlanje phambi kwekhomishana kaMadlanga. uGareth Mnisi uqale ngokwendlalela ikhomishana ngobudlelwane bobungani anabo noSayitsheni Faninkosi ubuchaze ngokuthi kwakungesikhathi sobunzima empilweni ayebhekene nabo ngaleso sikhathi. At the time, I was going through a deeply painful and hostile divorce, which placed me under immense emotional strain. I found Sergeant Kosi to be a good listener. I found myself confiding in him increasingly, seeking personal guidance and advice, relying on him for support with respect to the personal challenges that I was facing at the time. Chairperson, I felt that I could trust him and that he would not betray my confidence. Umnisi uvele phambi kwesithangamiso khomishana nje igama lakhe lichaphazeleke ezinsolweni zokuthi ube umshungu noSayitsheni Faninkosi kanye nephini lenhloko yamaphoyisa omkhandlu udolobha eTshwane uMashi Dlamini nabasolwa ngomkhonyovu wamathenda obewenziwa ngenhloso yokuthi kuhlomule izinkampani ezifunwa yibona. Phakathi kwalezo zinkampani kubalwa inkampani ingaphesheya okuyinkampani kamnewabo kaSayitsheni Nkosi. Chairperson, the answer to this has been catered for on page 30, paragraph 120 for both of these paragraphs, and the answer is no. Ohola ubufakazi esithangamini sekhomishana uxine duzane umnisi ngemibuzo efuna incazelo odabeni lwamalunga amabili omkhandlu udolobha okungisipho Nkomo kanye noJoe Mabunda okwakuyibona kuphela ababehlala ekomidini elicubungula ngokuphasiswa kwamathenda. Did you know at the time that Sipho Nkomo and Joe Mabunda were the only two TMPD representatives on the BEC? At the time, no, Chair, I can't confirm that. Do you know now that they were the only two TMPD representatives on the BEC for TMPD 1? I know now, Chair, that the Chief of Police and their delegates seconded these two individuals to be the specialists that the department wanted to form part of TMPD 01. Isithangami sekhomishana sizoqhubeka ngomsombuluko. But surely when it gets Upelemini Mugabe oyindodana kalowo wayengumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe uwavumile amacala kuba seNingizimu Afrika ngokungemthetho kanye nokukhomba ngesibhamu. Lamacala yamene nesigameko sokudutshulwa kwesisebenzi sasengadini uSipho wakwaMahlangu emzini kaMugabe oseHyde Park eGoli. You indicate that you understand the charge against you. What do you plead with?
guilty? uBellarmine Mugabe nasolwa nayo Tobias Madonze bavume onke amacala abathwese wona. Indodana kaMugabe ivume necala lokuba kuleli ngokungemthetho kanye lokukhomba ngesibhamu ukukholakala ukuthi lenzeka emasontweni ambalwa ngaphambi kwesehlakalo sokudutshulwa kukaSipho Mahlangu emzini ose Hyde Park. Did you understand the charges against you? So it counts 1, 2, 3, 4 and 6. Guilty. Tobias Madonze uvume icala lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho waphinde wavuma nelokuzama ukubulala okuchaza ukuthi uvumela ukuthi uyena owadubula uMahlangu amahlandla amabili. Ummeli wabamangalelwa utshele inkantolo ukuthi uMahlangu owathola ukudubuleka usenikeziwe nenkokhelo yesinxephezelo. Ucelele abamangalelwa enkantolo ukuthi banganikwa isigwebo esihambisana nokuboshwa. The appropriate sentence here would be a suspended sentence, which would then hang over their heads as a warning so that they don't do this again. They're both relatively young. Umphenyi wecala uthi abasolwa bakhombisi nakancane ukuzisola njengoba namanje bengakadaluli ukuthi sikuphi isibhamu esasetshenziswa. We are still here looking for this firearm. And your worship, both the accused were there at that time when the firearm was fired. Abameli bakaBellarmine Mugabe bakuphikisa ukuthi uMadonze uyimvu yomhlatshelo ukuze athwale amacala endodana kaMugabe. I think that's anything other than sensationalism purely because of the nature of the people involved in this matter. Icala lihlehliselwe uLesihlanu oluzayo ngenhloso yokuthi umbuso uthole ulwazi oluphelele lokuthi ngempela loyo sisulu sesitholile yini isinxephezelo. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni wethule isikhungo sezobuchwepheshe eThekwini esizosiza amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ukuthi akwazi ukwenza imicikilisho yolibofuzo kuphinde kucutshungule ubufakazi obuthinta ibhamu kanye nezidakamizwa. Sekuphela iminyaka isizulu zobugebengu ezingathola ubulungiswa ngesikhathi ngenxa yokusalela emuva kokuhlonzwa kwamasampula olibofuze. Konyaka odlule kwabikwa ukuthi eNingizimu Afrika kunamacala alinganiselwa ku-140,000 angakaphothulwa ngenxa yokubambezeleka kwe-DNA. Kuthenjwe ukuthi lesikhungo esisha sesimanje sizolekelela ukuthi kusheshe ukuphothulwa kwamacala. Lesi sikhungo besizinze emanzi imtoti endaweni ebivamise ukulimala uma kunesikhukhula. The facility we hand over today will support the forensic investigative work of the South African Police Service in the province of KwaZulu-Natal. It brings together specialized forensic services into a single, secure, fit for purpose environment, strengthening the state's ability to process evidence, support investigations, and improve the integrity of the criminal justice system. Komishana wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Mkhwanazi uthi lesikhungo siwalekelela kakhulu umsebenzi wamaphoyisa. Umsebenzi wayo ukuthi isize ngokuphenya kwamacala. Ikakhulukazi lamacala lawo ahlangene nokudlwengulwa kwabantu. Lamacala ahlangene nokudutshulwa kwabantu njalo njalo. Sesithi mangabe siphenya samaphoyisa. Noma sithola ukuthi ubani umuntu odlwengulile noma sithola ukuthi ubani umuntu odubulile. Kodwa ke kufanele ukuthi sithathe lobo bufakazi buse enkantolo. Inkantolo ke ifika ibuza imibuzo ukuthi wazi ngani ukuthi lo. Izindaba ze-SABC ngo-Ayinda Mhlongo eThekwini. Kusenjalo umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usezohola ithimba elizobhekana nobugebengu obuhleliwe kuzolonke. Uthi leli thimba lizoxhaswa ngemali etholwa ngokuthengisa impahla yezigebengu. Umsebenzi wokuthi njengoba ngiphethe iprovince la ngikwazi ukubhekelela ukusebenza kwalamaqembu lawa esowenza abekhona i-country yonke azobe sebenza endaweni ezihlukene ema-province. Umsebenzi wabo bazobhekene nalamacala esiwabiza nge-organized crime. Lamacala ahlangene nobugebengu lokusezingeni eliphezulu, abantu abahlanganisa khona izinto abangavele akufani nomuntu ovele asuke akushaya ngempama. Sikhuluma ngomuntu ozothi kufanele ngitshontshe impahla yakho njengenkomo. Umuntu mayithi uzontshontsha inkomo yakho akayintshontshe ngoba efuna ukuyifuya. Kufanele abe nomuntu ofuna ukuyithenga qala. Noma kunebhusha ndawo nathile elivuliwe elidayisa inyama kodwa abanaso istock, abazi ukuthi bazothatha phi inyama. Bese bezawena ukuthi sifuna inhlobo ezithile zenyama esoziletha la ebhusha, sicela usitholele zona.
usuyahamba-ke wena uthuma abafana ukuthi abayontshontsha iy'nkomo bathatha inkomo niyihlinze endaweni athile nithathe inyama nilethe ebhusha seyadayiswa-ke ebhusha. Lobo bugebengu esobe silwisana nabo. So nginikele umsebenzi ukuthi angeke ngibhekele amaphoyisa azobe esebenza lo msebenzi. Ingakho-ke sizohlanganisa la maqembu amaphoyisa ama-unit ahlukene ukuthi asebenze abheke into enjenganalezo. Buningi ubugebengu obuhlukene esobe sibhekene nabo okungaphezu kwalokhu kwenziwe eteshini. Ikomiti lezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo ePhalamende lilungiselela ukusingatha udaba olubucayi ngemva kokuthi ikhomishana ebhekele ukusebenza kwabehluleli iJSC ithole ukuthi umengameli wamajaji e-Eastern Cape Phusel Bimbenenge unecala elibucayi elihlobene nokuhlukumeza ngokucansi unobhala wakhe uAndiswa Mengo. Ijongene nobulungisa nophuhliso lomgaqo siseko ithi amalungu eParlamente aza kuthi kuqala akhe akuqwalasele ufunyaniswa iJSC ngaphambi kokuba bathabathe nalo naliphini inyathelo kuquka nokuba mhlawumbi banxibelelane nayo iJSC okanye le jaji ichaphazelekayo buqu. We may write to the JSC to give us clarity on particular matters in respect of their decision and the application of law, or we may further go and write to the person affected, the judge affected, and request that they do written presentations. Then the committee will have to deliberate whether to proceed and affirm the impeachment or not. Amagqwetha kaMbenenge kuvaka lokuba athi anenjongo yokucela umngeni okufunyaniswe yiJSC kwindaba ze-SABC. Ndingumkhokeli bandla ndiseParlamente. Bukele sathi qoyitolo siyabuya nezinye indaba zosuku wena ungayindawo. Asibingele sikwamukele mbukeli uma abasonto kungena odabeni oluphambili sibike ukuthi isikhulu sezemali umkhandlu udolobha iTshwane samisiwe uGareth Mnisi utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi waqala ubudlelwane noSayitsheni uFani Nkosi esikhathini esinzima empilweni yakhe. Asikhumbuze ke mbukele ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Ungqongqoshe wezangaphandle Iran uAbbas Araghchi umemezele ukuthi imikhumbi yezohwebo isizokwazi ukunqamula ngokukhululeka emzileni Strait of Hormuz ngekhathi sokubekwa phansi kwezikhali eLebanon. Enkulumeni eshicelelwe enkundleni yezokuxhumana uX uAraghchi uthe imikhumbi izodlula kulomzila wamanzi besigudliswe emzileni osuvela umenyezelwe inhlangano ebhekela amachweba ese-Iran. Lesimemezelo siza ngemva kokuthi umengameli waseMelika uDonald Trump ethela kwaIsrael kanye neLebanon bavumelane ngokuthi kubekwe phansi izikhali insuku ezi-10. Kusenjalo uTrump uthi-ke umkhosi wezamanzi waseMelika uzoqhubeka nokuvimba imikhumbi edlula eStrait of Hormuz ilibangise emachwebeni ase-Iran kuze kuphothulwe isivumelwano esiphelele ne-Iran. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ukuvakasha kwakhe eSpain igcizelela amandla obudlelwano sebukhona isikhathi eside phakathi kwalamazwe omabili kanye nokuyibophezela kwawo ekwakheni ubudlelwano bezomnotho. Ubekhuluma engqungqutheleni ezamabhizinisi enhlokodolobha yaseSpain iMadrid. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika kanye neSpain akufanele bancintisane, kepha esikhundleni salokho lamazwe omabili kufanele abambisane. A dispute arose between us where we seemed to be competing to the death. Now I'm going to be talking to President Sanchez later tomorrow, and I will say that the dispute that's been declared in the EU should be settled, and should be settled between South Africa and Spain. Inde wagcizelela ukuzibophezela kwelaseSpain ohlelweni lokutshala imali engamabhiliyoni ama-euro ohlelweni lwezamandla eNingizimu Afrika. Is a really outstanding investment destination, and through this your companies that have invested in South Africa have been able to create jobs which we sorely need, of more than 20,000 people across various sectors. In the active and future mobility space, South Africa remains a key production base for vehicles exported to Europe. As the global industry transitions towards electric vehicles,
there is a clear opportunity for collaboration in component manufacturing, battery value chains, and new mobility technologies. Ramaphosa uzophuthula uhambo lwakhe ngezingxoxo nomengameli waseSpain uPedro Sanchez kusasa. U-Advocate Mthunzi Mhagu oyinhloko yezomthetho ophikweni olushushisa amacala omphakathi i-NPA uyena obethula ubufakazi namhlanje eCommissioner kaHampempe ephenya ngey'nsolo zokuqambukela kweyithinta ukubusa kwezwe ekushushisweni kwamacala e-TRC. NPA for the first time. I joined the NPA in a very unique way because I was the first volunteer public prosecutor, because after graduating at the University of Transkei with a BUris and LLB, I struggled to find employment in the profession, either as an attorney or candidate attorney or as a prosecutor. So I decided to approach the senior prosecutor in Butterworth Magistrate Court to offer my services voluntarily without being paid. U-Advocate Mthunzi Mhagu kunguyena obethula ubufakazi kule commissioner waqala ngo-2020 ukuba inhloko yezomthetho ku-NPA kanti phambilini ukewasebenza njengommeli wombuso ophikweni lamacala akhethekile olwaziwa nge-Specialized Commercial Crime Unit. uMhagu uthi ukwentuleka kwamava namandla okuphenya nakho kube nomthelelo ekubeni engabi impumelelo amacala eCommissioner yamaqiniso nokubuyisana okuyi-TRC. The lack of progress for the periods that I've mentioned can be attributed to resource constraints insofar as lack of investigative capacity. Usihlalo wayo le commission udlulisa amazwi okubonga kuMhagu emva ukuba esephothule ubufakazi. We thank you for having agreed to come and give evidence before this commission, despite the concerns that you have registered before this commission. Le commissioner izoqhubeka nomsebenzi wayo ngolwesithathu ekuseni makubumbana ihora leshumi. Isikhungo esikhiqiza ugesi kulelizwe e-Eskom sifinyelele esivumelwaneni sokwenyusa imiholo eyisebenza ngamaphesenti ayisikhombisa eminyaka emithathu. Kugcine kuvunyelwene kwasekonke kucikicwa phansi ngemuva kwezinyanga ukuqhubeka izingxoxo. Isikhulu sakwa-Eskom uDokotela Candice Hartley uthi bafinyelele esivumelwaneni nezinyunyana ezimbili iNUM neSolidarity okuyizinyunyana ezimele iningi lezisebenzi kule nkampani. Of the multi-year agreement is that with our organized labor partners, we have increased the basic salaries of our bargaining unit staff for 7%. So each year we will increase the basic salaries with 7%. So it's a 3-year multi-year agreement with a increment of 7% year on year. Izinyunyana ziqale izingxoxo zokukhushula kweholo ezinyangeni ezisithupha ezidlule. The NM has done this after we had a Shoptot Council on the 15th of April 2026, whereby all our regions overwhelmingly gave us a mandate to sign the agreement. We understand that the future of workers of Eskom and the future of the country is very important. Solidarity uthi akuzange kube uhlelo olubelula ukufinyelela esivumelwaneni. We had to deal with wage negotiation and conditions of employment that is in itself quite challenging. And then there's process taking place at the same time, and it does impact on the recognition agreement that unions have with Eskom Holdings. Isivumelwano seminyaka emithathu kulindele ukuthi iqale ngoNtulikazi walonyaka kuze kube u-2029. Mamelodi Sundowns izobhekana ne-Esperance yaseTunisia emlizweni wesibili womdlalo wesigaba esandulelo wamanqamu ku-CAF Champions League enkundleni Loftus Versfeld ePitoli kusasa. Asethengise wonke amathikithi omdlalo omlenze wesibili wakusasa phakathi kweSundowns ne-Esperance ePitoli. iSundowns ihamba phambili ngegoli eqandeni emva kokunqoba umlenze wokuqala ekhambeni. uKados uthi balendele umdlalo ongelula. We look at this match with a match that we want to win, we want to play to win, we want to be a strong team, we want to be very capable, we want to face it with the maximum sense of the will to produce a result that has to be taken seriously in terms of approach
regarding look and fight and create conditions to fight for a victory. Abadlali be-Sundowns bayakwazi ukubaluleka umdlalo wakusasa. We got the positive results on the way match, but we know that the job is not done. Ama-Brazilians awakaze aguqiswe ekhaya kulo mqhudelwano kuma-seasons amabili. Kodwa umqeqeshi we-Esperance ukholelwa ekutheni bangawaphendula amatafula kusasa. I think despite the lose, we made a very good game for the first leg, and tomorrow we have to score if we want to stay alive. So it will be a very exciting game. Umdlalo uzoqala ngehora lesithathu kusasa ntambama kanti ukusakazwa bukhoma ku-SABC 1. Sisathe kuwe itolo mbukeli uma wesibuya sizokuphathela umhlahlo wesimo sezulu noThini wawantshiza. Ngenibengele babukele emakhaya ngifuna nginamukele besimo sezulu sanamhlanje kusihlo ake sibethe simi kanje uqaphela nje mbukeli khona ke nje umsengo bandayo letha wona ke nje amakhaza eKapalodumo kuye njalo nje eSpringbok bese siqaphela nje imvula ezinkulu ke nje khona ke esifundazweni eFree State kuye njalo nje esifundazweni Gauteng nakhona ke nje eMahikeng kanti futhi nakusasa sakhona ke nje amathuba emvula amakhulu khona ke nje esifundazweni eGauteng kuye njalo nje ePolokwane ngasho nje ukuthi izulu ke nje liphenyile nje kakhulukazi ePalmobhek khona ke nje eGqeberha sakhona ke nje amathuba emvula angatheni khona ke nje eKapalodumo kanti ke isixwayiso sethu kusakusihlo siphuma lapha South African Weather Service mekanje ezoqaphela nje mbukeli khona ke nje ukuduma kunobungothana beqiniseke nje khona ke esifundazweni eFree State kuye njalo nje eMahikeng kanti ke nolwandle lithanda ukuthi nje ligubheke nje amagagasi khona ke nje esifundazweni eEastern Cape kanti ke futhi nakusasa singalindela nje isixwayiso esifanayo solwandle lokugubha amagagasi khona ke nje esifundazweni eEastern Cape kuye njalo nje uKapalodumo kanti ke amazinga okushisa kusasa amika nje kakhulukazi amabheke nje khona ke eGoli koSoweto kaNdonga ziyaduma ngasho nje ukuthi lipholile ke nje izulu ngawo nje u20 kuye njalo nje ePretoria singawulindela nje u21 kanti ke masibheke nje khona ke esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ameka nje ezoqaphela nje mbukeli kakhulukazi ePalmobhek khona ke nje eTzanini liyashisa ngo27 shise njalo ke nakhona ke nje eMusina ngawo nje u26 kanti ke mawubheke nje khona ke esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa ameka nje ngasho nje siliyashisa eMbombela ngawo nje u30 kanti ke nje mawubhekise khona ke nje esifundazweni iKwaZulu Natal eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi ngasho nje silifudumele nje ngawo nje u26 kanti ke nje mawubhekise khona ke nje esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa ameka nje kakhulukazi ePalmobhek nje khona ke eMthatha limi nje ku24 kanti ke nje mawubheke nje khona ke esifundazweni Western Cape amazinga okushisa ameka nje eKapalodumo singawulindela nje u17 kanti ke nje mawubhekise khona ke nje esifundazweni iNorthern Cape amazinga okushisa ameka nje eKimberley singawulindela nje u22 kanti nje mawubhekise khona ke nje esifundazweni Free State amazinga okushisa ameka nje zoqophela nje mbukele eBethlehem ngasho nje ukuthi lipholile nje ngawo nje u21 kanti nje mawubhekise khona ke nje esifundazweni iNorthwest amazinga okushisa ameka nje zoqophela nje mbukele mawubhekise khona ke nje eRustenburg singawulindela nje u24 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlo mina ke ngento ngamadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufezile. Sibeka lapho bese kuphathele zona namuhla kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa wena mbukeli usale kahle.